Ave kubuhlungu ukuba ithemba lomzali ngapha izinto zingakulungele empilweni. Lapho konke okuzamayo kuphelela endleleni, akulungi lutho ngisho usuzibeke emkhulekweni. Kuvele kube nzima kakhulu kuma ithemba likuphelele ungenakubika kubani. Oh mdali, konke kubheke mina edladleni. Uphelelwa amaqhinga okuhlanganisa khonapho ubukuphusha umzali wakuphathisa. Manje awusazi uzoyibika kanjani yokuthi leyo nto iyakuhlula ngoba uzomjabhisa. Ngiwumfanyana nje othunyiwe, ngisendleleni enzima, ngiphethe amaphupho omzali ngizama ukuwafezekisa. Kungiphula umoya kubona konke ebengifisa umzali kumenzela khona ukwenza ngeke ngisakhona. Ngenxa yalobunzima obukhona abantwana basekhaya babheke kumina. Ngakumina akulungi lutho engikuzama ngezami izandla akuhlangani angisazi ngikhale kubani. Amandla sengiphelele ngifisa ukubuyela ekhaya kodwa kunzima ukubheka umzali ekhala. Ngifisa ukubuyisa ubaba, ngifisa ukuduka nezwe, ngifisa ukuba ngizalwanga kulo mhlaba.